Ukudibana kwami mina noGatsheni, igagu lasoPhongolo. Sadibana la ku social media. Ngathanda umsebenzi wakhe nje ngingakamazi, ngathi lo muntu ocula kanjena. Kwaba kube ngiyamlandela na ku Facebook, ngigcina sengithola amanamba akhe, ngathola ukuthi uya WhatsApp. Hayi ngoma WhatsApp, ngimculela ingoma zakhe. Kunengoma yakhe yayithi Hulumeni wabantu abamnyama, kuhle siyayibonga inkululeko, ngivumele ngikhale ngoba ngasoke ngenasici, aze amancane amathuba emisebenzi kulelizwe. Ngathi ha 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 ha, ngamjabulela nje lo muntu, ngathi lo muntu le kube yileya ngoma ethi kuleziya zindlu ezimbili zodaka ezidilikayo, hawu so asivuka yoze kulunge noma idilika leziya zindlu kusekhaya lapho, noma singalala sidla mama wena ungahle uze ugqiyethuke mawudala. Ngathi ye mama, ye mama, lo muntu lo, ngathi uma ngabe ngithola lamanamba akhe, ngase ngifunda ukuthi ngimthumelele wona ko-WhatsApp, naye wazi ukubuya ncoma uthi hayi cha lento yinhle mfowethu, uyacula uyacula. Ngagcina ngikhipha i-single track, kunenye nje i-beat engayidownloada, ngahamba nje e-studio sangakithi ke emakhaya, ngayoqondanisa, kwaqondana, ngamthumelela uGatsheni. Wathi uGatsheni ngiyeke inkulu kakhulu lento, kumele ukuthi iyorekhodwa webhuti. Le ngoma le yayithi ngiyibuyisile kodwa isingenye indlela kule album le ethi yemama uMbali uphane ngey'shebo zakhe. Ngathi ngihamba nje uMbali, ngimtshelile ukuthi ngiyabuya, uMbali wasala wamosha waphisana ngey'shebo, ngabuye sekhulele kusho ingoma. Akusho mina, akusho mina, akusho lutho mfethu, into nje ekanjalo. So ngakwazi ukube uthi uGatsheni uma kumele ilungiswe leyo ngoma leyo, uma ngabe ngimsendela, ngokuba nalo uthando, ngagcina senginalo uthando lokuthi no, awuthi ngihambe ngiyorekhoda ngempela-ke manje, ngoba nabantu abayizwile le ngoma bebelokhu ethi wena urekhoda nini, urekhoda nini, urekhoda nini, uyabona bafuna umsebenzi. Ngagcina sengishona khona-ke ukuyorekhoda. Uma ngabe ngimtshela uGatsheni ukuthi mfowethu ngise-studio kanje kanje, ngicela ukuthi uze uzongilekelela njengoba sasikade sikhulumile, walenza iqiniso linjengoba linjalo. Wafika uGatsheni, ngathi ngimchazele indaba zo-drink ukuthi mfowethu manje udrink kanje, wathi hayi khululeka mfowethu, ukuthi uma ngabe seku-right loya bhuti loya, ngike ngithi uma ngabe nguzwa umsebenzi wami nami ngiwulalela ukuthi angikhali inyembezi. Uma ngikhuluma nje ngoGatsheni, ngikhuluma mfowethu nge-role model yami, ngikhuluma ngayo yonke into yami, because manje sengiyabona ukuthi senginayo lento yokuthi ngingumculo, ngingumculi, so sekumele ngiphile umculo. So umculo ngifike kuwo ngamukelwa ubhuti uGatsheni, nguyena ongimukelile. Nabanye-ke abafuthi noma bekhona naba bakhona, uzongibuza ukuthi obukhona unqanawe wangakithi eDumbe, wasebenza naye, wase uyathula ngaye. Lokhu ukuthi ngimhlonipha kakhulu engane yakwethu. Bangaki abantu abasebenza umsebenzi nabo kule album? Ubuye ngasebenza ngisebenza nomqanawe khaya wami, nguye nje uthinta ithi siginqe laphana ngendlela eyisimanga, ngendlela eyisimanga Kuyo yonke album? Kuyo yonke album. Wabuye ke futhi ngokuthi bengikhula emculweni, wathi besuma ngathi wena ngoba usaphuma esicathameni lo shuni wakho ubheka unokucathamiya phakathi, ngicela ukubheka, ngicela ukuthi kubhekhe mina nami ngenhliziyo emhlophe ukubheka mfowethu, ngiyakwazi ke nami uma ngabe ngiyitshela ngiyakwazi impela, ngakubhekhela nje futhi uma ngabe ufuna ngibhekhe khona. Kufanele ikubize ukuthi laphana kule. Ah, kusikhulukhulu kuyongena ngigaxele kamnandi futhi mfowethu, ngingene ngaze kusaphumeka. Uma kuthiwa ngingene ngagaxelana, shuthi ngingene kwase kuba nzima ukuphuma, ngiyohlezi ngifuneka la khona lapho ngiyofika, ngiyofika. Enye ingoma othanda ukuthi siyidlale sikhulume ngayo yiphi, mfowethu? Kulo msebenzi wami lo, kuwukuthi ngoba ngazi noma ngayithumela zonke ingoma yini kulo msakazo wakho, mhlasimbe bengingathanda ngoba sengimthintile ubhuti Nqanawe, angisale sengishintsha lento ingabe ngale ndlela kade ngiyifisa ngayo, ngoba sengimthintile kanti nayo ikhona indlela ingoma engisebenze nayo kuyo. Kunengoma engiyidlale nayo ethi awudundwe ntombi uzalwa ngabani, awubhema wama izinqa ziyaginqika, awubhema uhleka mazinyo luthoto, awubheka ifika yakho ye wena ungumnyovu uqobo lwawo, elokhu eshilethi ye uyi-type yami. Ayi, asivele sibe-support. Ayidede. Sewumsakazo kaButi Moya 90.7 FM lona. Sihleli naye uDudungesi lana, sizoxoxa nje, ngimnike isikhathi sakhe, sikhulume kahle yonke into. Enjoy nayo ingoma yakhe, uyithokozele, shane nqanawo ethi i-type yami. Mazinyo luthotho, awubheki ifika yakho, wena ungumyovu uqobo lwawo, wena ungumyovu uqobo lwawo. Awududlwe ntombi eshe uzalwa mabani. Uma ngabe ngicula la ngiyaphuma. Kuphi? Hhayi lutho. Oh. Lutho mfethu. Okay.